Angiphilile impilo yokuphesha mina emshadweni wami guys. Kudla ibhike ngipheshe, kudla ibhike ngipheshe, kudla ibhike ngipheshe. Upart 5 ke lo. Ngangisaqhuba yona yokuphesha guys, ngisho ukuthi ngangakakhathali kuyacaca. Ngiyezwa nje lapha kuma comments guys nibuza ukuthi umuntu onjani ohlala lapha ahlukumezeka khona engaphumi. Ibeshawa ezifuna ukuthi ezebulawe eshaywa kodwa engaphumi. Guys kuba esinye story into emisiyenza kakhulu kuba lula nje ukukhuluma mangabe inkinga ekwehleli wena qobo. So ke ngiyanixolela anginankinga mina nani nithi ngikubuka kuyifoolishness. Yes, it was foolishness. Sengikubona manje nami noba sengiphumile khona. Ngoba yazi guys mina before nje ngize ngithola ukuhlukumezeka emshadweni wami ngishayo nganga understand nami onje ngawo ukuthi umuntu uhlala kanjani ku relationship ashaya kuyo, uhlala kanjani emshadweni ashaya kuyo, nami nje onganga understand nginje ngawo kodwa ngathi sekwenzeka kumina kwashintsha ukudla eplatini. So ke bengisala na ke ekuthenini uyangishaya ke o1 ekseni. Ufonela uma wami in business uyambuza ukuthi kanti bengifaka le business ukuze ngithola amadoda na. Idide uma wami in business, imagine guys, complete stranger ohlangana naso ku social media wasifaka ku business ngoba ufuna naso sisizakale, ufonelwa ngeindaba zaso zasekhaya. Mangaluma wami in business kwenzakalani, ngiyakhala ngapha iyangishaya ngapha. Alokhuzeke amcele ukuthi ngicela Mr. Bani sikhulume ekseni ngoba wayemuzwa nathi udlile. Hayi ke avumeke. Ekseni ke kusese kuhokunye ngoba usuke seyisola esexolisa. Ngiqhubeke nami lokho ngo report ngambophi. Ngiyazi ukuthi nikhathele nani lento vele yami. Kodwa nami ke ngangavuleka amehlo guys nengixolele. Elokhuzeke kudluleke lapho. Ngisihambe ke sephesheya ngoba ngangiqualifyile. It was 2017 ngihambe ngephesheya naye because mo qualifyile kule company uhamba no +1 wakho. Obviously ke if ushadile you think of taking your husband with. Ngihambe naye kuBafo guys phesheya. Kumnandi nje yonke into. Angifuna ukungasho cabanga our first experience siya abroad. So nje ngangithandwa ke ngangingathi ngiyathandwa ngaleso sikhathi. So ke masifika phesheya ke icompany sinika amakhadi ka2 elami elakhe esitshele ukuthi okay niyangena lana nidla mahala, ningena ngalamakhadi, niyangena lana nidla mahala, niyangena lana niphuza mahala, nisebenzisa amakhadi. Lana ke angeni. So sasikhonyisiwe ke indawo ekhafu yecompany so ngena kuzo ngalamakhadi sidle ngawo senze ngawo yonke into esifuna ukuyenza. Elakhe elami angikwazi phela mina ukumonitha ukuthi wenzani mayisuke ngekho eduze kwami. Antuba futhi ehambile wangena la ungafanele angene khona wayeshayela laba guys eSpain ke sasise Spain kusebenza ama-euro. Imagine guys ke isikwelete engase nginaso a day before sibuye ke kuyacheckwa ke each and every person ukuthi khona into ayikweleta noma yikho ke. How boom mina ngiyakweleta. Ngikhale guys ngimbuzo kwenzakaleni lana athi yena ubengazi kodwa satshelwa kahle ukuthi nazi indawo engena kuzo. Ngitshela uma wami in business ukuthi mama ngenze njani ngoba naye sasihamba nayo. Asihlale phansi sengisibuko ke manje ngiyakhala. Everyone is concerned, everyone is asking me zakwenzakalani. Mina guys ngagile ngisho phesheya angilekanga nje la eSouth Africa kuphela kulomshado wami. Ngenhlanhla guys ngangenayo ke imali angangena ekhadi ne extra ngoba guys indodi ya relax mawufika ube spring chicken ufika uba superwoman emshadweni wekhumli ibhlukwe wenze kwasani igcine relaxile kuyeke ke wenzeke gqoke leli ibhlukwe kusuyikhumlelo na wenze wena ke. Nami ke ngaba kulonkinga nje yokuthi yasuke yangithemba kakhulu nalapho nje ephuza lapho ungafanele khona hayi ukuthi ngoba wayengazi ukuthi nje bephuza la kuzofanele ukukhokhethini wayazi ukuthi wayengithembile ngokuthi angihlali ngingenayo imali. You understand? So ke I was suffering like that ngenxa ukuba yini superwoman.
Hayi ke zangishaya ke induku zami zokuba usuperwoman ngagileka naphesheya ke. Sibuye ke South Africa, to cut the long story short, hambe business yami kahle 2019 COVID-19 yaqala ke ashona phansi. It was really bad. 2020 nje ayi kwakunzima ngalendlela esimanga. Ngize ke ngithola umsebenzi ke in one of the high schools. Ngihambe ngobamba ku 4 months bambe lo thisha wayeselivini. Sihamba naye ke la ngoba indaba yakhe yomsebenzi yayingekho, ayingasasebenzi nje. Sihambe naye ke lapha siyohlala naye emqashweni. Masile naye emqashweni sithola i-backroom ngoba kwakukude nasekhaya la ngaqashwa khona. Sithola i-backroom emzini womunye ugogo nje. Sihlale khona ke guys, zinginethe nalapho. Ngishaywe ke ngelinye ilanga ngishayelwana. It was weekend, sasingayange ekhaya lo weekend trying to save imali. Ahambe ke bangani bakhe nje uhleze ethola abangani ngoba uyayishayela vele. So ahambe ke ayibangani bakhe. Kanti uhamba nje unesilonda ubefuna ukuhamba ngemoto nganqaba nayo. Mina ke was so protective nje of my things ngoba ngangazi ukuthi should anything happen entweni yami I will have to pay, and ngangenayo umuntu wayengangilekelela mase kufanele kukhokhwe. Hayi ke ahambe uhamba unesilonda kusho ukuthi bekufanele ngimnike imoto ahambe ngayo ebanganini iyodla. Hambe kuyi-Friday engabuyi, Saturday engabuyi emqashweni guys. Nangizothi ngithini emqashweni emzini womuntu engarikwazi nje ukurespect umuzi womuntu. Abesifikile la endaweni asaziwa umuntu. Uyabuka phela noma engangena ezindabeni zethu, uyabuka lo gogo. Sasicishe ukuthi akekho umyeni wakhe for the whole weekend. Hayi ke engenza isibuko ke nalapho sezwe. Uma ebuya ke Sunday ngiyakhumbula, cabanga wahamba Friday wabuya Sunday. Ngangasakhali ke ngoba vele ngangimazi nje ukuthi uma ehambile mayethanda yabuya, mayethanda uyabuya. So ngangasene ndaba nje ukuthi ubuyile noma akabuyi. Nje inhliziyo yami yayisiqala ukugcwala. Uyayazi lo nto hamba intithi this disc is full. Uyayazi lo nto it's a memory full. Kwase kuyela lapho ukuthi ukugcwale. Uyabuya mayibuya ke ngifica ngikhuluma nomngani wami efonini, shothi acuthe eminyango. Ngivele obviously ke mawukhuluma nje uma ugowa noma ungagoyi ke uyaxoxa nje nabangani bakho. Ngifike ngisamzekela kumngani wami ukuthi uhambile for the whole weekend. Angimazi ukephi kanti usefikile ucuthile la eminyango lalele. Ngezwe nje ngesicapha ngeza ngesimbombombo, uyangihleba khuluma ngami bangalini bakho warawara ngoba ngingasebenzi ngoba kuwukuthi guys. Ngishaywe ke emzini womuntu. Imagine guys, emzini wesalukazi sekufanele senze njani ke isalukazi. Umngani wami ngiyashaywa ngapha ifoni siginqika phansi, uyezwa ukukhala ubunqayinqayi. Ngiyashaywa ke manje. Hawu ngiyamtshela ukuthi ubali wengikhuluma naye, upho ukhuluma ngami. Sasingakhulumi nangaye nje into etheni. Ngangimbikela ukuthi ungihleli ngedwa emqashweni. Imagine. So ke ngashaywa ke nginangalelo langa. Ke nalana ihlazo guys, amahloni kumina because phela everyone wayezwa ubunqayinqayi ukukhalwa i-backroom le, imagine. Hayi angizange ngireport-e ke ngalelo langa, ngangisendaweni engayijwayele, angizange ngireport. Kodwa sometimes nje ngangithi ngihambele emoli, iphoyisa leli lalidila necase yami lingibuza ukuthi namhlanje awushayanga. Sengiyihla nje, imagine ngegrosela umuntu ethi awushayanga namhlanje, unjani baba wekhaya. Ngase ngiyihlaya kanjalo nje ngisho